Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana kunesintu esithi ubudeka buphangwa isintu ke lesasetshenziswa ke ngabadala ke abangaphambi kwethu ngoba ke babeqonda ukusikhombisa ukuthi ke empilweni izinto kawuzijahe zonke izinto sifika ngesikhathi sazo. Namhlanje ke sikuphathele kubukhuzana umfowabo Mpungosi Ndlamlenze intombini iphinde ibe indlamlenze ke naseyinsizweni. Nokho ke lensizwa ke singenileke lapha ke kwaMabhinqa kwidandi njeke lapha ke July Mabhinqa experience. Lensizwa ke size ke yacelwa ke nempinda ngenxa ke performance ke yayo. Angithi phela nathi nina anwafuna amankostini nama keyboard. Yebo phela isifikile ke yafika enze ezibukwayo yakhipha konke lokho nathi kani kufuna yadlala kumaskandi kosezingeni eliphezulu. Sizwa ke lena ke uMpungosi ke ifike ke ivunuleke idleke zabo empeleni nje lapha efike namagidangoma ayo ke evunulwe ke emahle consa kwazise phela kothibela sibe ngabanumzana okunotisekile ukuthi ke amagidangoma kakhuzana eningi lawo anemkhaba akwasiwa ukuthi ke sekwenzakalani ke manje ngoba ke wonke lamagidangoma ebonakala ke sephuma ke imkhabi ikakhulukazi kothibela. Kanti ke lensizwa ke ukhuzana yona ifihle nje izimpahla zawo zikanokusho iyinhle ke futhi ke iconsa magidangoma wonke bevunulwe ke ngemvunulo ke isintu sakwaZulu. Lokho kube kuhle kakhulu futhi ke neperformance yayishayelwe ke ihlombe ke lensizwa emva ukuthi ke ibikade ke ilindelwe phela ukhuzana bayiveleshile ukuthi kuzoperforma ngesikhathi ke sekubhula amazolo nokuyilesi sikhathi ke lesike samanje abaningi ke basuke belindele ukuthi kuzoperforma kulezi yakhathi ngenxa yokuba matasa ke kwesikhathi ke utheka performa ngalesikhathi kodwa ke abantu wabashaka bedelile nokho nakuba ke ezohamba aqhubekeke nohambo lwakhe ke lwempilo ngoba phela ke insizwa ke hlezi ke matasa abantu ke kodwa babhemeke bakholwa iperformance kaKhuzani buka amazwibela.
Hayi fokofo mana mshono ogogo beni bagcine sebekhohlwe nawo ukuthakatha. Uyabona ke le performance izona ke izinto lezi ezidingeka ukuthi ke abantu bezenze. Ikakhulukazi uma ngabe ke abalandeli ke betheke baphuma ngobuningi bathenga kamathikiti. Kulezi inkunzi ezimbili ukhuzani ke nomthandeni asibashayeleni ihlombe bafowethu nabaculi nje abafana ke nabo Limit bawushayile bawenzile umcimbi wamhle kakhulu futhi kwaseqopheleni eliphezulu. Ngiyathemba ukuthi ke nobaba kunala ujabulile lapho. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.